We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Umzala wami wangisusa ekhaya ethi ungitholele umsebenzi kanti uyodayisa ngami. Ngiyabingelela koSisi nakumphakathi wala ekhaya. Umzala uhlala nomngane wakhe eThekwini ekhaya sazi ukuthi uyasebenza. Mina ngihlala no-anti ngoba abazali bami abasekho. Ngikhuliswe nguye u-anti ngafunda ngaze ngaqeda esikoleni. Bengisafuna-ke umsebenzi ngingawutholi vele ekhaya-ke umzala uyena obeyi-breadwinner ngoba ebesebenza. Kuthe ngolunye usuku afone umzala ethi angize ngizozama ngakuyena itoho. Nangempela ngijabule ethi u-anti kumele ngihambe nami kuze ngishaywe umoya. Yimi-ke loya ngiyotshela umuntu wami ukuthi sengizoya eThekwini ngiyozama impilo ngibizwe umzala. Phela mina ngijabule kodwa umuntu wami avele ethi pho usuyangishiya. Ngithi angikushiyi ngizobuya ngizokubona. Athi akathembi what if ngifika laphana ngibona abanye abangconywana kunaye. Ngenza-ke isithembiso sokuthi angeke ngimushiye bengimthanda umuntu wami bakithi. Avume-ke ukuthi kulungile angihambe ngifike ngiziphathe kahle phambili. Vele-ke ngangizolala kuye ngivuke ngiye ekhaya before ngihambe. Umzala wayezongihlangabeza eDurban Station. Nangempela-ke ngizilungisele ngihambe afike umzala uhamba nomngane wakhe bagqoke kahle nje izingubo ezinde bazongilanda. Sihambe-ke siye endlini yabo bahlala efletini. Mangifika kuhle nje endlini yabo uyabona nje ukuthi izintokazi vele ziphila kahle. Basho-ke ukuthi bona basebenza i-night shift bangena u-7 ebusuku bephume u-4 ekuseni. Nginganaki lutho nje. Nangempela ushaye u-6. Belungeke sebeyongena hayi man ingidide indlela abagqoke ngayo bayafana nje nokuthi abagqokile lapho emini bebehloniphekile. Ngithi mina manje nihamba ninjena. Ehleke umzala athi uzojwayela mzala itheku leli. Yazi ngidideke nje ukuthi why begqoke ngathi badayisa umzimba. Kodwa ngibuye ngithi yazini ithi nginake izindaba zami ngiyeke imisebenzi yabantu engingahlangene nayo. Vele-ke ngisajabulele ukuba seThekwini ngisale ngilala-ke. Ngithi nje ngiyobona ngabo ekseni sebefika. Nangempela ushaye u-4 abathe baphuma ngawo emsebenzini befike endlini begeze belale kucace nje ukuthi bakhathele bayimvithi. Nami-ke sishaye isikhathi ngivuke ngikline ngeqede ebese ngizihlalela e-sitting room. Kuthi ngabo-9 bevuke beze kimi sihlale sixoxe as girls ebese ethi umzala. Mzala yazi kunetoho engikutholele lona namuhla angazi noma uzolungani. Ngijabule nami ngithi makuyitoho nje ngeke lingihlule inini i-interview. Bevele behleke bathi ayikho ngithi ukuphi kanti lo msebenzi bethi nje angikhululeke ngizobona ngabo. Nami kuthi dwe ukuthi sengizosebenza. Bethi asambeni-ke siye emall bezongithengela izimpahla engizozigqoka phela kuseThekwini la hayi lezi ebengizigqoka emakhaya. Nangempela-ke sambeni bagqoke kahle nje izingubo ezinde bahloniphekile. Sifike-ke emall ibona abangikhethela nezimpahla and mangithi ngiyasho ukuthi kufishane lokhu. Kuthiwa angeke phela uhlale uhubhuzela ngathi kule kwaNongoma la. Siqede-ke sihambe siyokudla sibuyele endlini. Kube ntambama-ke bethi asigezeni ezibona-ke beyongena begqoke-ke lezi zinto zabo ezimfishane. Benginike nami ngigqoke bese ethi umngane kamzala ngeke ngihambe nabo kunomuntu ozolala la bacela ngibaphathele yena kahle. And emqondweni wami ngicabanga ukuthi intombazane vele-ke ngingabuzi. Ngithi hayi akunankinga bephume-ke behambe. Bethi ukhiye bazomnika ukuze engangiphazamisi.
Nangempela-ke ushaye u-8 uvuleke umnyango. Hayi man, kungene Nigerian guy omude omnyama. Athi hello, ngithi hi. Asho-ke ukuthi uthunywe umzala ukuthi eze lapha. Ngithi bashilo khona ukuthi kukhona umuntu ozofika kodwa bengicabanga ukuthi intombazane. Ahleke-ke athi hayi yimi. Ngithi alright, lapho ngigqoke lento emfishane iveza namabeli and angisekho comfortable. Luckily kwakunegawuni eduze kwami ngidonse ngigqoke. Avele ubhuti ahleke kancane abuze ukuthi ngiyamsabani. Ngiziqinise vele sengiyasaba ngithi nope ukuthi nje ngiyagodola. Ahleke-ke ebese ethi wozohlala eduze kwami. Ngithi hayi ngiright. Athi hayi mani ongasabi, akekho umuntu ozosibona. Oh Nkulunkulu wami ngivelelwa yini kanti ngizokwenziwani la? Sihlale-ke nobhuti ngithukile nginjalo. Ebese ngiyasukuma angibuze ukuthi ngiyaphi ngithi ngifuna ukuyofonela umzala. Athi alright. Ngihambe-ke ngiye ebathroom ngimfonele umzala kodwa ifoni yakhe i-off. Ngibuyele e-sitting room ngifica sekudlala umusic. Athi lo guy ngingasahlali phansi angidanse. Hawe, ngisho ukuthi angikwazi, avele esukume ethi angize uzongifundisa. Ngivele ngiye nakhona ngiyiswa ukusaba ukuthi lo muntu usengaze angilimaze. Ngizame-ke lapho nomzimba ubukhuni usuyenziwa nawuvalo. Lapho lo muntu ubuye engithinte, ngivele ngithi no angimtshele, ngimane ngifele iqiniso. Ngasho-ke ukuthi angikho right ngendlela ongibamba ngakhona and ngiyasaba. Avele ebeke phansi umoya athi kwenzakalani vele ngami. Ngoba phela yena ubhadale yonke imali ukuthi azozijabulisa nami. Ngithi mina ukhuluma ngani, imali oyikhokhelile ukuthi uzozijabulisa ngami kanjani? Asho-ke ukuthi ukhokhele umzala imali yokuthi alale nami ubusuku bonke. Yazi ngivele ngikhale ukuthi kanjani umzala ezongidayisisa ngomzimba. Ngivele ngithi bhuti angazi lutho ngediliyeni nomzimba futhi mina angiwudayisi ngiyazifikela angazi lutho. Lapho inhliziyo igaya izibozi ngomzala. Befike-ke ekseni ngimbuze umzala ukuthi wenziwa yini ukudayisa ngami ngoba ngihluphekile. Avele azirolele nje amehlo wakhe aziphumele. Ngenhlanhla ubhuti ushilo ukuthi angeke angiphoqe ukuthi ngenze into engithi angiyazi. Okungcono uzocela i-refund kulo engangithi umzala wami kodwa wadayisa ngami. Ekseni-ke eseqedile ukulala bavuke nomngani wakhe beze kimi. Ethi umzala Mpetomuni lo engiwenze izolo ngizibona ngingcono ngani kubo. Ngoba phela angiselona itshitshi ukuthi bekuzovulwa imbobo entsha. Bengizosebenzisa yona le ndala edliwa ingatholi lutho. Yazini ngizwe ukuthi ngiyabaseleka. Futhi ngibone nje ukuthi yabona laba ngingabaginqa phansi ngequpha bobabili. Eqhubeke-ke umzala athi iyona mali le asondla ngayo ngisho ekhaya. So ngiwubani mina ongamphuca iqatha emlonyeni ngenxa yobulima bami. Ucela nje ngimnike imali angathengele ngayo izingubo ukuze ekwazi ukurefunda leli Nigeria engenqabe ukulala nalo. Asho khona ukuthi if ngihluleka ukuphilisana nabo, kuzomela ngibuyele ekhaya ngiyodliwa ile ndoda yami engenawo ngisho uzuka. Athi yena bekade engizamela amadlelo aluhlaza and akadingi ukuthi indaba yakhe nokuziphilisa kwakhe ngihambe ngikunekela izwe emakhaya. Ngivele ngimtshele ukuthi lalela la, mina ukuhlupheka kwami angeke kuqedwe ukulalwa amadoda engingawazi. And angiqali namuhla ukuhlupheka ukuthi sengizofunana nama-shortcut ukuthi ngikuqede. And wena angikujaji ngokukhethile, into enginyanyisa ngawe ukuthi udayise ngami uze ungisuse ekhaya pho. Athi ngoba ngizibona ngihlakaniphile ucela ngiphume ngizibone ngihlalaphi. Akazi ngoba ngingazi netheku ngizoba yini ngizolalwa amaphara.
ngivele ngimhloniphe ngiphume nezikhwama zami, ngikhumbule ukuthi ukhona omunye umzala wami osesayidini likamama, ngibhaze yena ngoba anginayo nemali yokufika ekhaya. Afone ngiyakhala ngapha ngiyamchazela ukuthi kwenzekeni ngicele angiphe imali ngibuyele ekhaya. Avele ethi no angize kuye angibuze ukuthi ngikuphi ngisho athi uzongirequestela. Nangempela enze njalo ngihambe ngifike kuye ngimchazele kahle sengimbona ukuthi kwenzekeni. Athi kulungile asikho isidingo sokuthi ngibuyele ekhaya angihlale ngifune amatoho ngizophuma sengiright. Lo mzala-ke yena ushadile uhlala nomndeni wakhe. Ngihlale kube mnandi njalo ekuseni ngivuke ngiyofaka ama-CV, ngenhlanhla kwashesha ngawuthola umsebenzi. Ngikhuluma nje sengihlala erumini lami. Umzala-ke yena kuze kube yinamuhla asibhekani, noma siya emakhaya senza sure ukuthi asiqondani. Nemfihlo yakhe yokuthi wenzani eThekwini angikaze ngiyithi vu ekhaya. Akusiyo vele indawo yami ukuthi ngikhulume izindaba zakhe, futhi angimjaji. Impilo yakhe, umzimba wakhe. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela ushele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.